Kristu. Okuyini? That's what we are here for. Into engibambile ukuthi kube ngathi ezinye izinto angikwazi ukushumayela ngazo. Engathi mangishumayela emsebenzini ngeenyawo, shaya izandla emsebenzini ngeenyawo. Akusho njengoba ngime la ngiyahluleka ukukutshela from the bottom of your head kuya phansi konyawo lakho ngikutshela indaba zakho. I can tell you. I can tell I've done it. And ngabiyela purposely. Ngoba ngakubona ukuthi uNkulunkulu akasibizelanga lokho. Bengwenzile bekunipha igama. Bengipa ini? Bengithi igama bengihlonishwa. Ngoba ngikwazi ukutshela abantu indaba zabo. But uNkulunkulu akangibi. Mina ngangifuna ukuthi kahle hle uNkulunkulu yini ayifuna. Angifuni ukujabuliswa yinto ejabulisa mina but uNkulunkulu angajabuli ngayo. Noma engasizi uNkulunkulu. Amen. Nazi ukuthi prophet ukhuluma kanjani? Do you know ukuthi prophet ukhuluma kanjani? Prophet is very simple. Mina ngibeka la ukutshela indaba zakho, ukutshela zakini emuva. Bekela. Tshela zakini emuva. Usimple. Usimple. Kanti amagayida. Okokuqala mazo prophet umuntu fanele ukuqala eqala ukuthi wakhelile sikusisekelo sempilo yakhe. We have to find out sikuphi ini? Isisekelo sempilo yakhe. Ngokuqala le family yazi umuntu. That must uyomsesha kusekelo akhele kuzo. Uyobheka izinto zakhona. Ongene into zakhona umthele kuzo ukuthi ngifuna ukumbona ukuthi ume kuphi uzombona ukuthi uyilahle kuphi kwisekelo sakhe. That's why abantu babeprofeta bazobheka emuva kokhokho bakho. Babheka isibaya. Bathi kunendaba endala nombango weinkomo. Kunendaba endala nombango wani? Weinkomo. Babheke emuva, mabebheke emuva, babona intuthu eshuka yenza so. Intuthu ishuka yenza so intuthu. Bayibheke intuthu ezemuva, ayobheka umndeni wakho kokhokho bakho. Athi ukuthi kwaqatshana zange uxoliswana. Yeah, bafuna ukusana. Simple. Mara indaba ikuwe enyameni, ugula wena enyameni. Usimple ukuprofeta ukuthi uphethwe yini ene ize kanjani kuwe. Yo. Nje. Izinto ezihlupha abantu zinto ezifana. Izinto ezihlupha abantu zinto enjani? Zinto ezifana. Izinto ezihlupha abantu. Ngisho emzimbeni womuntu izinto ezihlupha abantu zinjani? Zinto ezifana. Amen. Zinto ezifana. So kulula ukuthi umuntu athole ukuthi wena yini ebheke ngokubona nje. Nazi ukuthi odokotela bayabhula. You know. Odokotela bayadiagnose ngithi. Odokotela bayadiagnose. Usuke mina shona. Bathi ubuza wena ukuthi injani ikhanda lishaye. Amehlo akho anjani? Awabi dizzy. Azathathe nezinye izinto ayifana lapho mhlawumbe ukuthi clear yini kanjani? Yabona? Anjani? Uyacinga ufuna ukubona ukuthi ikuphi inkinga yalomuntu. Ngoba kubuza ukuthi ikhanda linjani, akuza yonke lento. Ekugcineni uzobona ukuthi hayi man, kusho ukuthi uphakanyelwe high blood. Amen. Lona kusho uphakanyelwe yini? Akuza kuphele athi kunjani? Awukhohlwa, awonyiwa. Akukho ukuthi basethi awushubela. Usayarifera la clinic uyarifera ukuthi kusolani kuthumela kudokotela esibhedlela. Esibhedlela sebesofika bakwenza ama test, bathatha igazi, bathatha yonke into to make sure lento esolwelo. Ngizama ukuthi inkinga zabantu ziyafana. Lento esikutshela yona la uNkulunkulu usimisela indlela yokuphila enje. Ike nabona bazalwane ukuthi ukusindiswa uJesu ukusindisa. Abantu bakithi bayadabukela babona ngathi ulahlele. Ngathi sosikhathi udabukela wena bona. Ngoba wena uthola iqiniso elingcono. Udabukela bona badabukela bakubona kakhulu. Bathi listen ushayile ziwe. Bathusa bathi hayi siyabazi laba banje. Siyabazi laba banje abangakhonza amadlozi bayabuya masebefika. Bayabuya masebefika. Ubani ngama ubuya umuntu efika? Ubani? Uyazi ukuthi manje ngashona ekwenu usho udadweni manje nemthathe nomncwabo. Ngakusasa mayengaqhamuka egate lathi.
Ushiya kwamuzwa kini. Ushiya ubaleka, ngobaleka wonke umuntu. Usuqala befundisa. Usukwakhalela impela ufisa ukuthi banayo, kodwa bangathiwa nawe ngevuka. Amen. Sibheka indaba yebandla, sibheka indaba yakho mfowethu. Yebandla. Uyakuzwa lesi simo. Qhubeka. Ngiyazohamba kancane, qhubeka. Kwakhe umzimba kaKristu. Qhubeka. Size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu. Size sifinyelele la sonke sikholwa uNkulunkulu ngendlela eyodwa. Thina njengoba shumayela abantu bafunde ukufinyelela ukukhonza uNkulunkulu ngendlela eyodwa. Namhlanje uma ungabheka amasonto naleli likhonzela ngendlela yalo, naleli likhonzela ngendlela yalo, naleli likhonzela ngendlela yalo, because azame qashelwe ukuthi ithine kaNkulunkulu indlela yakhonza. Lesikhonza ngayo iyiyo yini emiswe ngaphezulu na. Qhubeka. Ebudodaneni opheleleyo. Ebudodeni opheleleyo. Kufanele sifinyelele kuphi? Ebudodeni. Donke, wabona masufundiseke kahle. Uba umuntu stable. Uba umuntu onjani? Stable. Uba stable, uba well established, uba umuntu stable. Awusathathwa inoma iziphi imfundiso. Leka bazalwane. Usuyindoda epheleleyo, awuthathwa inoma iziphi. Kusasa bafundisa ukuthi njengoba zinje izinto umfana wami. Ngokuye nje emsamo. Khanyise nje ikhandlela, shisa impela. Nawe ngoba ulazi iqiniso lokuthi uNkulunkulu akayifuni leyo nto. Uzohamba ukhothama. Wenza leyo nto yenzayo. Manje bakubani bak-advise. Hamba kunomuntu endaweni ethile. Lo muntu uya endaweni ethile uyokhothamisa la uzoxabana khona noNkulunkulu. Lana ngitshela izono ziningi bakithi. Asikho isono esiyisilengiso. Njengesono sokukhonza izinto yekukhonza uNkulunkulu. There's no sin efika lapho. Zonke izizono ziyathetheleleka. Amen. Kodwa lesi sokukhonza abanye uNkulunkulu, ukukhonza abanye uNkulunkulu. Kodwa leso sikuthethelele leso. Leso sikudestroy nje. Uhamba usaphila sikudestroy. Sikudestroy wonke umuntu abona ukuthi kwenzakaleni kulo muntu. Lo muntu ushaya umhlaba okwashaya abantu. Abona lo muntu ushaya umhlaba, abona ukuthi ayiphelile indaba yakhe. Khonza izinto ongafanele wenze njani? Mawusayikhonza kube ngathi kuhle. Kube ngathi kunjani? Mawusenza ngale ndlela kunesizwe kaNkulunkulu kube ngathi kuhle. La usizweni. Mina ngakutshengisa indawo okwakhonzwa kuzo amadimoni. Kwakhonzwa kuzo indlela ongafuneki. Namhlanje uma udlula kuzo ziziqalekisa azithengwa, angeni umuntu, akwenzeki mix because kune curse. Leyo curse ibonakala ukuthi i-curse esaphila umnikazi wayo. Wayehamba neimoto mhlawumbe enza yonke into nimhalela afuna ukufana naye kanti izojika izinto. Because ziyajika izinto uma ngiziko kuNkulunkulu. Qhubeka msinyana. Esilinganisweni sobukhulu sokugcwala kaKristu. Ukuze singabe sisaba izingane, sishukunyiswa okwamaza. Ungabe ingane ushukaniswa okwamaza, shukaniswa okwama ulingiswa mfana mthu namagagasi. Ubona amagagasi? Amagagasi maqhamuka umoya uyale ashona le kuya khona umoya. Mawuphinde ushintshe umoya eshona le. Ayashintsha nawo ashonile. Mawuphinde ushintshe umoya uyale nawo ayashintsha ashonile. Because awumile eqinisweni. Kodwa mawume eqinisweni, iqiniso lima nawe. Iqiniso lenze njani? Lima nawe. Lima nawe. Ayikho into ekwazi ukugudluza eqinisweni, ayikho into ekwazi ukulwa neqiniso elihlule. Ayikho. Kodwa mawakhe ngezinto zamanga, wakhe ngezinto ezingamanga, kusasa kuzobakhulu kuwa kwakho. Kwakusuka uthatha imfundiso. Kama ungena ukutshela ngalokho awuzazi ukuthi umephi. Makholwa lesizazini ukuthi simi kuphi. Ake sizazini ukuthi senze njani? Uzofike la. Uqedile. Sipheshulwa imimoya yonke ezifundiswa ngenkohliso yabantu. Ngobuqili obunamacebo okudukisa. Kodwa sithi sikhuluma iqiniso ngothando. Sikhulele ngakho konke kuye oyinhloko uKristu. Amen. Awumeke lapho sibheka nje indaba yokuthi abantu abashumayelayo uNkulunkulu nathi abayishumayela. Senzile ukuthi Amen. yini
yini ukufundisa abantu ukuthi kukhonzwa kanjani ngoba ukukhonza kubalulekile. Yabona manje lokho ufana nomuntu ofundisa umuntu ukuthi how to catch a fish. How to catch a fish akeze ukudependa kuwe. Mayilambela ufish uzohamba uyodweba ngokufundisa ukuthi ufish ubamba kanjani. Kodwa mawula utshela abantu batshela abantu ngalezi izinto imishado yonke lento bazothola imishado bashaqacima yonke lento ungabatsheli ukuthi uNkulunkulu nakho konke umkhonzo uzokunika konke. Ufana nomuntu olokuzama ukubambela abantu ifish njalo yabaningi kusasa uzofa bazoba nje lobani. Yabo uyamhluphekisa lo muntu ngoba uzohlala idepende kuwe always mangasekho ubona umhlaba ufike egcineni komhlaba. Fika kuphi?